yamakhosi esibili incwadi siyijwayele 2 Kings isahluko 6 chapter 6 sizoqala ku verse 1 sigcine ku verse number 6. 1 Kings chapter 6 verses 1 to 6. Kodwa ke sizogcina kakhulu ku verse 5 no verse 6. Lamanye amavesi siwafundela kakhulu nje ukuthola umlando wendaba. Yebo khona amanye esizogcina kuona kodwa ke kakhulu u5 no6. Ake sesikhulekile. Isihloko sakhona sithi uElisha nembazo elahlekileyo. Noma bese kuthiwa ke impi nama-Arab. Kodwa ke thina sibheke la kuthiwa khona uElisha nembazo elahlekileyo. Kufundeka kanjena ke amadodana abaprofeti athi kuElisha, bheka indawo esihlezi kuyo iphambi kwakho, siminyene kuyo. Masihambe siye eJordani sithathe khona kube yilowo nalowo umshayo ube munye, senzele khona indawo esingahlala kuyo. Wathi hambani. 3. Kepha omunye wathi, vuma uhambe nezinceku zakho. Wathi ngiyakuhamba. Wayesehamba nabo, sebefike eJordani bagawula imithi. Wathi lapho omunye esagawula umshayo, insimbi yawela emanzini. Wakhala wathi, maye Nkosi, ibitshelekile. 6. Wathi lo muntu kaNkulunkulu, iwelephi na? Wamkhombisa indawo wayesenquma uthi waluphonsa khona insimbi yantanta. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. Noma ke sisalise siqhubele ku verse 7. Wayesethi ikhuphule, welula isandla sakhe wayithatha. Sizogxila ke nakuye futhi kancane nje u verse 7. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. Lana ke sithola amadodana abaprofeti. Asazi ukuthi ayemangaki, futhi asivezelwa ukuthi aye kuphi nendawo. Kodwa okusicacelayo ukuthi lamadodana abaprofeti ayihlezi ndawonye, ehlezi nomprofeti uElisha kule ndawo. Manje iphuzu lethu lokuqala ke sizogxila khona lapho ke esibusisweni sokuhlangana kwabazalwane. Sizoke sithi nje ukubheka kancane isibusiso sokuhlangana kwabantwana bakaNkulunkulu elithi iBhayibheli ningakuyeki ukuhlangana njengomkhuba wabangcwele. Nalasike safunda khona ke encwadini yezenzo, bengingazi ukuthi sizoyifunda le ndaba ngoba bengingazi ukuthi sizoba nezivakashi. Kodwa lapho sithola kwehla umoya ongcwele, abantwana bakaNkulunkulu behlangene. Uma uyibhekisisa le ndaba, uCornelius uma beyihlalele yedwa ngale khoneni lakhe, noPetro eyihlalele ngale khoneni lakhe, lokwehla kukamoya ongcwele nalombhabhadiso asikutholi. Kodwa sithola le nhlanganyelo kamoya ongcwele ngoba kuqale kwahlangana kwabakhona ndawonye abantwana bakaNkulunkulu.
Le ndaba ke siyayithola encwadini yamaHubo 133. Uma uqala lapha kuverse 1 kodwa sizobheka nje uverse 1 noverse 3. Lesahluko ke uma ngingaphosisi ngithi sinamavesi amathathu nje kuphela. Kulula ukusikhumbula lesahluko ukuthi sithini. Isahluko esingeside uverse 1 uthi bheka kuhle kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye bemu. Ilento ke lesithola kulamadodana abaprofeti. Abathi ngoba nakho bebona ukuthi Yesu esiminyene kule ndawo. Abesethi omunye yazini mina nginekhaya phela mina. Nginabazali phela mina. Noma ke ngaba kuthuba bami ngumprofeti naye ohlala la, kodwa ukhona umkhulu nogogo. Le ndaba kumenyana nje lana nabanye abazalwana ngizwa kahle. Hayi ngihlalisile kahle ngcono ngihambe ngiyohlala kahle nginethezeke. Khona ke abanye abake bathe enkosini uJesu, Nkosi siyafisa ukukulandela. Inkosi uJesu yathi indodana yomuntu ayinayo indawo yokufihla ikhaya. Yathi inkosi yamakhosi izimpungushe zinemgodi nezinyoni zinezidleke. So izinyoni ziyababhizi zizakhela idleke zazo, kanjalo nezimpungushe zizakhela imigodi yazo, nezintuthane futhi zibabhizi zilungiselela isikhathi sobunzima. Lize lithi iBhayibheli yanana noma yana entuthaneni vilandini. Kodwa indodana yomuntu ithi ayinayo indawo yokufihla ikhaya. Kusivezelani lo? Kusivezela ukuthi umuntu ofuna ubuso bukaNkulunkulu, obheke indaba zikaNkulunkulu, akazinaki izinto zalelizwe. Lento yashiywe inkosi uJesu ukuthi umuntu uma efuna ukuba umfundi wakhe makazidele yena azondwise nonini nabantwana bakhe, udadewabo nomfowabo nomkakhe, yebo nokuphila kwakhe. Yilento kanye ke eyayiveza la inkosi uJesu ukuthi yadela ukuphila kwayo, ilala ezintabeni ukuze iqiniseke ukuthi ixhumene noNkulunkulu. Ngoba iBhayibheli lisitshela ukuthi masikhuleke njalo ngomoya. Yabona enye yezinto eyenza ukuthi umzalwane angene esonweni ukwehluleka ukukhuleka. Lento ke inkosi uJesu yayincamela ukuthi ngabe nayo kungcono indawo yokufihla ikhaya. Ngoba mayibhizi sakhe izitina lapha, ngiyacabanga ukuthi yayikwazi futhi ukwakhe izitina ngoba uJosepha kwakungumbazi, icarpenter, umuntu engicabanga ukuthi mhlawumbe bekwazi ukwakha, ukwazi ukwenza izinto. Kodwa ngenxa yokufuna umbuso kaNkulunkulu wazidela zonke lezi zinto. Angisho ukuthi asiyeke imisebenzi yethu ngoba singabantu, kodwa lokho uNkulunkulu asiholela khona ekumele nje siqiniseke ngakho ukuthi siyakhuleka ngaso sonke isikhathi. Noma ngisemsebenzini ngiyakhuleka nangenhliziyo, ngikhuleke nangengqondo, kodwa angibe nalo ithuba lokukhuleka. Inkosi uJesu lapha eGetsemane ikhuphukele entabeni nabafundi bayo, futhi babejwayele ukuhlangana entabeni yemnqumo nabafundi bayo. Kodwa abafundi bayo ngiyacabanga ukuthi babephinde bahambe bayophumula balala. Kodwa yona yayithandaza ubusuku nemini. Kube nezimfihlo ezitholayo ngoba ilale ebusweni kaNkulunkulu. Yabona inkosi uJesu yenza ngqo lento enzo uJakobe. uJakobe wawelisa imfuyo yakhe nomndeni wakhe, wasala yedwa ngaphesheya, wabambana noNkulunkulu ubusuku bonke. Kodwa manje inkosi uJesu yona yakwenza lokhu usuku nosuku. Uyazi kwaze kwashintsha igama lakhe ngalobo busuku uJakobe. Kwashintsha idestination yakhe.
ngoba uNkulunkulu uyaqamba igama ngokwe-destination yakho. Abazali bangaliqabula igama bafisela i-destination yakho, kodwa uNkulunkulu ne-destination ayibekile ngawe ozoyithola mhlazana ubambana noNkulunkulu. Inkosi uJesu kiseGetsemane yahamba ibanga elingangophonsa itshe, yakhuleka yabuyela kubafundi bayo yathi khulekani kanye nami. Bafikelwa ukuthonga, yabatshela inkosi yathi khulekani ukuze ningangeni ekulingweni. Yabona umzalwane ohlulwa ukukhuleka uzoba senkingeni yokuthi uzongena ekulingweni, ngoba nje ehluleke ukuthi akhuleke. Ngoba ukukhuleka usuke uzisa kuNkulunkulu, uyohlangana noNkulunkulu, uyoba sebukhoneni bukaNkulunkulu, bese kwenzela lokho ukuthi noma ngabe uSathane uyazama ukungena kuwe, kodwa ngoba usebukhoneni bukaNkulunkulu ehluleke. Ngoba uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo, uzofika wena uhlangane nalomlilo, bese uSathane ehluleka ukungena kulomlilo. Enye yezinto ezokunqoba isono ukuthi umuntu abesezwini likaNkulunkulu. Lapha kumaHubo 119 kuverse number 9 kunombuzo ukuthi insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na? Bese lithi-ke ngokugcina noma ngokulonda okwezwi likaJehova. Lapha kuverse 11 kusahluko esifanayo sithola lapho umbhali weHubo ethi ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Kusho ukuthi umuntu mayehlulwa ukulonda izwi likaNkulunkulu uzithola ona, hayi ngoba ethanda ukuthi one, kodwa ngoba ukulonda izwi likaNkulunkulu siyazi ukuthi inkosi uJesu ingulizwi, ilizwi linguNkulunkulu. So ngesikhathi ulonde izwi likaNkulunkulu ulonde uNkulunkulu ngaphakathi kwakho. Yabona lezi zinto ziyahambisana. Usemkhulekweni, usebukhoneni bukaNkulunkulu. Usezwini likaNkulunkulu, usebukhoneni bukaNkulunkulu. Bengisakhuluma-ke ngesibusiso sokuhlangana kwabantwana bakaNkulunkulu. Lapha kuverse number 3 kumaHubo 133 kuthiwa kufana namazolo aseHemoni ehlela ezintabeni zaseSiyoni, ngokuba uJehova wayaleza khona isibusiso, yebo ukuphila kuze kube phakade. Ukuhlangana kwabazalwane ndawonye sithola la ukuthi kufana namazolo ahlehla entabeni yaseHemoni. Ehlela kuphi? Ezintabeni zaseSiyoni. Lamazolo ngawaseHemoni ehlela ezintabeni zaseSiyoni. Isizathu salokho ukuthi lamazolo ehlele ezintabeni zaseSiyoni yingoba uNkulunkulu uyaleze khona isibusiso sakhe. Kunesibusiso ekuhlanganeni kwabazalwane, uNkulunkulu isibusiso kuleyo ndawo usesiyalezile. Hayi ukuthi usazosiyaleza, hayi ukuthi usiyaleza njengamanje, kodwa usiyalezile. Mayesiyalezile ayikho into ekuyakhulunywa uNkulunkulu yangenzeki. Kunabantu abaphuthelwa noma abazithola belahlekelwa izibusiso zabo ngoba bengahlangananga nabangcwele bakaNkulunkulu endaweni efanele, la uNkulunkulu eyaleze khona isibusiso sakhe. uNkulunkulu la eyaleze khona isibusiso sakhe, awulalele kahle, uthi yebo ukuphila kuze kube phakade. Lesibusiso sakhe siyalezilela isibusiso sokuphila okunaphakade.
ukuhlangana kwabazalwane. Bheka kuhle, kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye bemunye. So ukuhlalisana kwabo ndawonye uma bengekho omunye akumnandi. So akusizi ukuthi sihlalisane ndawonye sithi singabazalwane kodwa sikho munye. Kunezinto engeke sizithole kuNkulunkulu ngenxa nje yokuthi singekho munye. So okokuqala ukuhlalisana ndawonye. Okwesibili ukuba munye. Akhathaliseke ukuthi sisemabandleni ahlukahlukene, kodwa indlela yobunye inesimangaliso phakathi. Indlela yobunye inesibusiso esikhona phakathi. Kunezinto uNkulunkulu azohluleka ukuzenza empilweni yakho ngoba awukho munye nabantwana bakaNkulunkulu. Noma ngabe uNkulunkulu uyathanda, inkinga la ukhona ekungabini munye akalezanga khona lapho isibusiso sakhe uNkulunkulu. Kunale ndawo la ayaleze khona isibusiso sakhe. Esizofika mhlazane abazalwane baba munye baba one, not two, no division. And lento izobangelwa ukuthi yilowo nalowo ujonge ulangazelele umoya ongcwele. Ngoba lo moya kuwe nomoya kimi makumoya ofanayo ongcwele sizoba munye sizozwana. Kodwa uma sihlezi ndawonye sinomoya abahlukene ngeke sizwane. Ngeke kube khona ubunye lapho ngisho sesithathu. Buzoba khona ubunye ngoba ilona lowo uzothi mina ngizohlala emkhulekweni. Mina ngizobambelela ngihlale ezwini likaNkulunkulu ukuze ngibe munye noNkulunkulu, nawe ube munye noNkulunkulu, ekugcineni sibe yinto eyodwa ngoba kuwe nakimi kunoNkulunkulu. Lo nkulunkulu yedwa kodwa uhlala kulowo nalowo ngomoya wakho ongcwele. Sibusiso sokuba ndawonye. Labazalwane abantwana babaprofeti banquma ukuthi ngeke sihlukane, kodwa lokuminyana kwethu yikho mhlambe kuzosixabanisa. Asenze imizamo yokuthi singaxabani. Elithi iBhayibheli zamelana ukuthula nabo bonke. uAbraham amayizama yena ukuthula noLoti wathi ngcono sihlukane, kodwa laba mabezamela ukuthula bathi no. Asizama ukuthi sithole enye indlu ezonwebela. And mawubheka la bathi siyogawula yilowo nalowo umshayo wakhe. Yabona lensimbi le umshayo nalezi ezibalansile la imishayo noma ngama-beams. Noma wakhe indlu lesithi urondo ngesilungu abathi urandaveli, nayo inemishayo yakhona eminingana. Okuwukuthi angikaze ngiyibone indlu emile enomshayo owodwa. Lokho kungivezela ukuthi laba bantu babehlose ukwakha indlu enkulu kunale kade behlala kuyona kodwa eyodwa, ngoba bebefuna ukuhlala ndawonye, ngoba bathi yilowo nalowo agawule umshayo wakhe. Kusivezelani lokho? Uma sifuna ukuhlala kahle singabazalwane, asiphume yilowo nalowo abuye nomshayo wakhe. Yilowo nalowo aqiniseke ukuthi unomoya ongcwele. Uwona lo moya ongcwele ozokwazi ukuthi kwakhiwe ibandla likaNkulunkulu esizohlala kulo kuze kube kunaphakade. Ngaphandle kwalomshayo ngeke sikwazi ukuhlalisana kahle ngokuthula. Uma singahlalisana kahle ngokuthula ngeke sisifumane isibusiso esafunyanwa nguKhoneliyo nendlu yakhe. Noma singatholanga umbhabhatizo, ithi inkosi mayifundisa abafundi bayo ithi yilowo nalowo okholwayo abhajadiswe, ongakholwayo ngobhujiswa. uKhoneliyo ekukholeni kwakhe kwakusweleke ukuthi abhajadiswe.
inhloso kaNkulunkulu yilona lo mzalwane ukuthi fanele abhajadiswe. Kwafika umthenwa esuka eTopiya ehamba eJerusalem eyofuna umshayo wakhe naye eJerusalem. Wabuya nawo umshayo wakhe umthenwa ngoba wathi mayefunda incwadi kaIsaya ngoba umshayo utholakala ngokuyofuna umbuso kaNkulunkulu ezwini likaNkulunkulu nasemadolweni. Lezi zinto esifuna kuzo esigawula khona imishayo yethu. Wafika egawula kungagawuleke nga-understand ukwenzakalani uNkulunkulu wabona hey nangu umuntu uyangifuna. Lo muntu usuka le eAfrika uhambe edwa washiya zonke ezinye izinto, washiya nesikhundla sakhe, washiya umsebenzi wakhe ezofuna lo mshayo ukuze akwakhe indlu yakhe kamoya. Mayifika uNkulunkulu wathi wo Philip, lo msebenzi obhizi nawo umsebenzi wami kodwa ushiyeke njengamanje. Uhambe uyobhekana naloya muntu. Nangu umthenwa lapha yana. Wafika kumthenwa Philip naye akazi kufanele athini. Hayi ngoba engazi kuPhilip naye wathi uyaqonda into okufundayo na. Akazi uzongena kanjani lo muntu kodwa kuthiwa akayekile. Wathi umthenwa ngingaqonda kanjani engakungekho ngifundisayo na. Yabona ivangeli litholwa umuntu ozithobayo. Hayi umuntu ozazi ukuthi uyazi. Hayi umuntu ozibona engcono, hayi egcineni ngizogcina understand. No, understand ngoba ngidinga umuntu ozongifundisa. uPhilip egcwele umoya ongcwele wamfundisa ngokholo ngomoya ongcwele. Egcineni uPhilip umthenwa uthe ebuyele eTopiya ubuye nomshayo wakhe ubuye sebhajadisile. Ngoba wathi selizwile izwi langena ngosuku olulodwa langena kumthenwa bathi mabedlula behamba wabona amanzi wathi nanga amanzi. Manje usungifundisile sekwalana ukuthi ngibhajadiswe ke manje. Angithi uthe kufanele sifundiswe bese sibhajadiswe. Manje ngizohamba kanjani ngingabhajadisiwe na? Ngizobuyela kanjani kwelakithi ngingawuphethe umshayo wami? Wabuyela eTopiya umthenwa enomshayo wakhe. Sibusiso sokuhlangana kwabangcwele nabantu abafuna uNkulunkulu. Ngoba ithi inkosi uJesu ofunayo yafumana. Futhi ngamanye amazwi imfihlo ilele nala ekuthenini uyamfuna yini uNkulunkulu na? Uma sibheka lapha kuZenzo 2 sakhuluma nje ngesibusiso sokuhlangana kwabantwana bakaNkulunkulu bemu. Kuthiwa sekufike usuku lwePentecost. Ngesilungu ke kuthiwa when the day of Pentecost had fully come. Suku lwePentecost selifike ngokugcwele ngokuphelele. Kuthiwa ke bonke babebuthene ndawonye njengalamadoda nabaprofeti babebuthene ndawonye bonke. Ngokungezelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi ngiyokuvunguza ngomoya onamandla. Yona yagcwala indlu yonke ababehlezi kuyo. Babemunye behlezi ndawonye. Lelo ngiBhayibheli lami lesingisi ngifunda ngesilungu lento kahle. Lokufisa ukufunda kahle ngesilungu ukuze sizwe kangcono. Lapha chapter 2 kuthiwa and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. La ngesilungu kubekwa kahle. When the day of Pentecost was fully come, fully ngokuphelele. Nanti into engifuna kuyona kuthiwa they were all in one accord. Makuthiwa in one accord
kusho ukuthi ngaphakathi kwabo babenokuvumelana. Akekho wayephoqi ukuthi bahlale lapho. Yilo nalo wayelapho ngokuthanda ngokuvuma kwakhe benokuvumelana konke bekwenziwa lapho in one accord, in one place. So ngamanye amazwi babemunye bendawonye. Nazi lezi zinto engifisa ukuyigcizelela namhlanje. Ukuba ndawonye, ukuba ndawonye kukonke kukodwa akumsiza umuntu. Kodwa ukuba munye. Mhlawumbe ukuze kugcine sekuphela u10 days wonke umoya ongcwele engafiki. Mhlawumbe lezi insuku eziwu9 bebengakabi munye kodwa bendawonye. Kwaze kwaba usuku lwePentecost malifika luphelela cishe bekungo9 ekseni ngokwesikhathi sethu. Wehla umoya ongcwele and wehla kungazelele umuntu. Into ababekuyona nje babendawonye behliziyonye noma bemunye. Yilokho nje bese uNkulunkulu mayisebona yena ukuthi laba bantu sebemunye. Ngithe kuhlanganeni kwabantwana bami ngiyalezile khona isibusiso. Lesi sibusiso singukuphila kungunaphakade. Ngoba akekho ozongena ezulwini engenayo umoya ongcwele. Umoya ongcwele nguye lowo owavusa inkosi yethu uJesu Kristu kwabafileyo. So kudingeka ukuthi yilo nalo mzalwana benomoya ongcwele. Njengokusho kwenkosi uJesu kuNikodima ukuthi umuntu mengazalwa ngomoya nangamanzi angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Yilezi izinto kumele sizalwe ngazo. Yikho uNkulunkulu egcizelelile ukuthi makushunyelwa abantu kufanelwe kumiselwe ukuthi babhajadiswe. Okwenye yezinto umuntu azalwa ngazo leyo. Ukuzalwa ngamanzi. So iphuzu ke lelo esesiliphetha lokuthi abantwana bakaNkulunkulu ababe ndawonye babe hliziyo. Mhlambe yikho nje uJuda Iscariot kwabiza ukuthi makazibulale ukuze kusala abantu abazoba moya munye. Kusala abantu abazoba inhliziyonye ukuze uNkulunkulu akwazi ukusebenza. Nangesikhathi uAnaniya noSafira sebeqala ukwenza into eyisigwegwe ezibheke eceleni, uNkulunkulu wenza isiqiniseko sokuthi uyabasusa ukuze ubungcwele bakhe buqhubeke ebandleni lakhe. Yileyo leyo nto uNkulunkulu asazoyenza masezolanda ibandla lakhe ethuma inkosi uJesu ukuthi izolanda ibandla. Uzothatha abangcwele kuphela. Ngoba ebungcweleni bakhe kunesibusiso esinokuphila okunaphakade. Ngamanye amazwi ngeke usizakale uyihlalele wedwa ngoba uzoba munye nobani. Fanele sihlangane njengabazalwane sibe ndawonye physically, sibe ndawonye spiritually. Yiloko bunyeke obudingekalayo. Ngoba uNkulunkulu uyaleze khona isibusiso. Yikephi lapho eBhayibhelini osukwathola khona abantu kuthiwe hayi emndenini othize uthe kungonakalanga lutho nje akufundwa ngazwi akuzange kuhlanganwe kuvele kwazehlela umoya ongcwele nje. Khona lapho kwakuzwa khona angazi imibuzo mina. Kodwa ngiyengibezwa abantu bethi hayi mina ngikhonzela endlini. Mina ngakhathala enkonzweni ebengikhonza kuyona kunje ngaze ngayeka ngikhonzela endlini nje mina. Kodwa uthi uNkulunkulu ekuhlanganeni kwabantwana bakhe uyaleze khona isibusiso. So ungahlangani ke wena nabantwana bakaNkulunkulu isibusiso sokuphila kungaphakade uzolahlekelwa yiso. Size ke ephuzweni elilandelayo. Iphuzu elilandelayo ukuxila noma sibheka ukuthi lembazo lena noma lelikhanda lembazo lensimbi le
ihlukana kanjani nomphini na? Kwenziwa yini? Baningi labantu bayogawula. Yilo nalo kufanele abe nomshayo wakhe. Mabegawula nangu lo yedwa. Mayithi uyashaya lo muthi insimbi i-X yakhona noma imbazo yaphuma yawuphonseka emanzini. Umbuzo ukuthi ikhishwa yini? Kusho ukuthi umphini nembazo bekungahambisani kahle, bekuxega, bekungabambelele, kungabambene ndawonye ukuze kungaphumi. Yabona mangabe uphethe imbazo noma yini kosebenza ngayo, kumele uqinisekise ukuthi lezi zinto zinamathelene ngendlela ukuthi umsebenzi owenzayo uzophumelela. Ngithe umtheno waphuma ewutholile umshayo wakhe. Nawe nami simele ukuthi siyithole imshayo yethu, ngoba simele ukuthi sibe nezindlu noma sibe nendlu kamoya. Kodwa uma ngabe kuxega umphini nembazo, zizohlukana lezi zinto, kungabikho ukusebenzisana. Ngiyacabanga ukuthi wakumeshaya lembazo iphonseka ngale manzini, wabona ukuthi umphini ungenayo imbazo awusebenzi, angeke awuthole umshayo awufunayo, insimbi ingekho, ungenaye umoya ongcwele, ungenayo inkosi yamakhosi ngaphakathi kwakho. Ningizwe kahle, angisho ukuthi insimbi ngiyifanisa nomoya ongcwele, kodwa la ngizama ukucacisa indaba yokuthi umuntu uma efuna ukuba nomshayo wokwakha indlu yakhe kamoya, kunezinto adinga ukuthi ayithole. Enye yokufanele ukuthole noma ube nakho ukuze ube nokuphila okunaphakade, la eyaleze khona ukuphila okunaphakade uNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele. Ngoba uma uhlehlele eqaleni lapha encwadini kaGenesis, uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi kwaba isidumbu nje. Njengoba sisazi ke namhlanje ukuthi mhlazane kuphume umoya kumuntu, umuntu uba isidumbu nje. Ayikho into akwaphinda yenze lo muntu. Lokho kusivezela ngokusobala ukuthi ngaphandle kamoya kaNkulunkulu, lo uNkulunkulu awuphefumulele kumuntu, umzimba womuntu noma umuntu ufile. uNkulunkulu nguye kuphela onokuphila okunaphakade. Ngakho mina nawe sidinga umoya ongcwele ukuze sibe nendlu yaphezulu enokuphila okunaphakade. So ke okwamanje ke ngithi ke yilomshayo mina nawe kumele siugawule. Kodwa manje inkinga ukuthi kukhona yini okuxegayo phakathi kwakho nalensimbi kumele uyisebenzise ekutholeni umshayo. Mhlawumbe akusona isono obhekene naso, kodwa uyazizwa ukuthi no. Ukuxhumana kwami noNkulunkulu ungathi sekuqala ukuxega manje. Uyazi indlela ebengicommunicate ngayo noNkulunkulu sekuqala ukuxega manje, usengozini yokulahlekelwa ilensimbi. Usengozini yokulahlekelwa yilento ezokusiza ukuthi ubuye nomshayo wakho nawe. Kube ngazi ukuthi manje umuntu ongenayo umshayo uzoba senkingeni yokuthi le ndlu uzokwazi ukuyakha kanjani ke. Yilo nalo bekumele abuye nomshayo wakhe. Kodwa umphini lo okwazi ukubamba wena umbuzo ukuthi ugcile ngokuphelele yini nensimbi. Ugcile ngokuphelele yini nalento okuyiyona ekwazi ukusika lolukhulu noma lesisihlahla. Ngoba kunento ongeke ukwazi ukuyenza nje wena uwena. Lo mphini wakho ngokhuni nawo, ukhuni alikwazi ukugebhula lukhuni. Kodwa la kudingeka insimbi
usenayo khona insimbi siqale lapho. Mhlawumbe ukakazi ube nayo le nsimbi. Unomphini nje uyashaya akuyindawo. Ngeke uze uyendawo, ngeke uze uyithole lento oyifunayo ushaya ngomphini. Uwodwa ungenayo lokhuza insimbi noma imbazo. Uyayidinga le mbazo. Umbuzo wami uthi-ke usenayo yini le mbazo? Isahlangene kahle yini le mbazo nomphini ukuze ukwazi ukuyisebenzisa na? Noma sekonakele. Into ke eyenzekile kulo ozithole esenkingeni yokuthi manje yena uselahlekelwe imbazo. Uthi my Nkosi ngoba ibitshelekile le mbazo le bekungesiyona eyakhe permanently. Inkinga yayo ibingeyokuboleka, bekumele ayinakekele ngoba ekugcineni kumele azobuye abe accountable kumnikazi wayo ukuthi hey le mbazo lena kufanele ibuyele kimi iphila. Manje wazikhalela inkinga yakhe enkulu, bekungase sikhona ke manje ukuthi uzothola kanjani umshayo, kodwa inkinga ukuthi i-report back to the owner. Ngithe ekuqaleni uNkulunkulu waphefumulela umuntu ukuze umuntu abe ngumphefumulo ophilayo. So lo mphefumulo awuphefumula uNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu uyi-owner yawo. Now lo moya kaNkulunkulu ayufakile noma umphefumulo, i-owner yalo mphefumulo nguNkulunkulu. So ngolunye usuku mina nawe mangaba lo mzimba usulele usufile, kumele ngibuyise i-report back to the owner. Kufanele ngibuye nayo le mbazo. Ngamanye amazwi ngesikhathi ephefumulela uNkulunkulu kumuntu, ngoba uNkulunkulu ungcwele wayephefumule ubungcwele, usafuna lokho obungcwele kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi lo muntu walahlekelwa ubungcwele. Manje inkinga lobungcwele abusibo bakhe kodwa bungobuka uNkulunkulu. Fanele mangwela back kuNkulunkulu ngibuye nabo lobungcwele ayifake kimi. Manje lo muntu uthema iPaula lokho wayeseyakhala, ekhala kubani kuElisha, ethi maye Nkosi ikulekile. Asimuzwe ekhala kuNkulunkulu kodwa ukhala kuElisha. uElisha umbuzo ukuthi iwelephi. Ngamanye amazwi kufanele ngiveze ukuthi imbazo yami noma ubungcwele bami bushonephi. Yisiphi lesisono esithatha ubungcwele kimi? Kufanele ngisikhombe lasikhona, ngithi ilesi nalesi nalesi, izona lezi zinto ezithatha ubungcwele kimi. Manje angisakwazi ukuthi ngiqhubeke endlini kaNkulunkulu ngenze umshayo wendlu yokomoya yasezulwini, ngoba ngixoxe ukuthi ngeke ngiyenze imisebenzi yasezulwini noma indlu yasezulwini ngingekho ngcwele. Ingekho lembazo ngeke ngiwuthole lo mshayo, ungekho lo mshayo ngeke ngiyakhe indlu yaphezulu. Usenawo lo mshayo wakho. Uma ngabe usubonile ukuthi ulahlekile, khomba zonke izinto la umshayo wakho ulahleke khona. Uyazi kuzokwenzakalani masokwenzile lokho? Uzodinga umntwana kaNkulunkulu. Ngesikhathi ukhomba wayekhombisa bani? Wayekhombisa uElisha. Wayengazikhombisi yena, wayekhombisa uElisha. Wenze njalo uElisha. uElisha wayene communication noNkulunkulu. Ngesikhathi yena ecommunicate noElisha, uElisha ngiyakholwa ukuthi wayebuza uNkulunkulu ngenze njani mina. Lento ehlalisho baba umpostoli ukuthi ngesikhathi uvuma izono, kwesinye isikhathi udabula ubucayi abesebuza uNkulunkulu yena ngenhliziyo ukuthi ngenze njani, ngithini. Ngiyacabanga ukuthi noElisha wabuza ngithini kulo muntu njengoba elahlekelwe imbazo. Usekhombile ukuthi nanzi lapha emanzini.
kodwa manje angikwazi ukuyongena emanzini ngibhukude ngiyangithatha leyambazo. Ngiyacabanga ukuthi lamanzi lana cishe ayijulile kakhulu ngoba mhlambe lona wayezothi hayi ngizodinga ukuthi ngizingenele mina. Kodwa akakwazanga ukuyingenela yena. Izono awukwazi ukuthi ngokwakho uvele nje zisuswe kuwena. Udinga ukubika udaba lwakho. Ubike kumntwana kaNkulunkulu sekwenzeke ukuthi nokuthi kuphi. Walibika udaba. Wathina uprofeti kaNkulunkulu wavele wagawula uswazi. Yazi wavele wathatha indukwana nje uswazi. Walithatha walibeka la emanzini. Insimbi yenze njani? Yantanta. Akusilona uswazi olwenza ukuthi untante insimbi. Ngiyaqinisekisa kuloko. Akusilona uswazi olwenza lokho. Ingoba uNkulunkulu wakhuluma kuElisha. Yizwi likaNkulunkulu elenza lokho. Mayikhuluma kuElisha mabe senza izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wayesenza injongo yokukhuluma kwakhe. Ngoba uNkulunkulu akakhulumi singekho isizathu. Akakhulumi ngekho injongo. Mayesekhulumile na kanjani khona into eyenzakalayo. Uma lenceku noma indodana yomprofeti ibingakhulumanga noElisha, umbuzo uthi ibizoyithola yini imbazo na? Ngamanye amazwi uma ngiziguqela nje ngithi ngizivumela izono zami ngokwami izobuya yini imbazo, buzobuya yini ubungcwele na? Hayi anginaso isiqiniseko sokuthi buzobuya yini. Kodwa mina ngichazela le ndaba ukuthi imbazo itholakale ngoba indodana yomprofeti ikhulume noElisha, uElisha wakhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu wadalula imbazo. Yabuya imbazo wakwazi ukuthi agawule ngalembazo besimlahlekele. Wathola naye umshayo wakhe yokuthi ayokwakha indlu. Unayo yini imbazo? Usunawo yini umshayo wakho okwakha indlu yakho yasezulwini? Masikhuleke. Baba wethu osezulwini, wena wedwa ubuwazi ukuthi thina sonke sizohlangana kule ndawo esihlangene ukuzozwa izwi lakho namhlanje. Samukela isibusiso sokuhlangana Nkosi, njengalokho ushilo ukuthi uma ababili noma bebathathu behlangene egameni lakho, wena Nkosi uyakuba phakathi kwabo. Wakwenza lokho phakathi kaPetro noCorneliyo, behlangene egameni lakho, naphakathi kaMthenwa naye uFilipu. Nkosi, indaba esifundile namhlanje eyasimangaza, indaba Nkosi yemishayo edingakalayo. Wena Nkosi othena wakha imishayo yezindlu zakho, uyibeka Nkosi emanzini. Baba wethu ingcwele, siyacela ke nathi usisize singalahlekelwa imishayo, singalahlekelwa imbazo, ngoba ngaphandle kwembazo ngeke siyithole imishayo yokwakha indlu yethu yakwamoya. Siyabudinga ke Nkosi lobu bungcwele okwathi Nkosi mawuphefumulela kumuntu, umuntu waba ngumphefumulo ophilayo. Sisazodinga ukureporta kuwe Nkosi ukuthi njengalokho wawumfakile ubungcwele, ufakile umoya wakho ungcwele kumuntu, umoya okumuntu usengcwele yini noma cha. Sisize ke Nkosi senzele umusa mdali wezulu nomhlaba. Sihawukele wena ophakeme Nkosi, sihawukele mdali wezulu nomhlaba ukuthi uma Nkosi isilahlekele lembazo sikwazi ukukhuluma nezinceku zakho ozigcobileyo. Sikhombe Nkosi zonke izindawo lapho kulahleke khona imbazo, ukuze uNkulunkulu othona amandla ibuyele kithi. Siqhubeke Nkosi sakhe noma sigawule imishayo. Ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi ubusise lona lo phakathi kwethu, umbusise kungeneni kwakhe nasekuphumeni kwakhe. Usisize Nkosi ukuthi silizwe izwi lakho,
usize Msindisi wethu ukuthi silenze ngekhathi zonke, noma sibhekene nezikhathi ezinzima somandla emakhayeni ahlukahlukene sineyinselelo ezinzima Nkosi. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi ungenelele kuzo lezo inkinga esibhekana nazo, usenzele umusa. uNkulunkulu othanda amandla, ngicela ukuthi ubusise nemindeni yethu esiphila phakathi kwayo Nkosi, ngisho nasemsebenzini yethu Nkosi, usisize ukuthi sihambe ngobungcwele nangokwesaba kudunyiswe igama lakho, ngoba wena Nkosi uthena thina singukhanya kwezwe. Wathi umuzi wakhe entabeni ungesitheke, wathi Nkosi yamakhosi uthina singusawuti wezwe, kepha umusawuti udumele, wathi uyakuvuswa ngani na. Sisize ke Msindisi wethu ukuthi sibe lo sawuti Nkosi ozonandisa Nkosi yamakhosi ezweni, sibe izinkanyiso ezweni uNkulunkulu othanda amandla nakuwo lo mhlaba oyisigwegwe nomubi kangaka. Sisize ke Msindisi wethu ukuthi sihlale njalo sihambe ngokungcwele, sihlale ezweni lakho ngekhathi zonke, njengalokho wamyala uJoshua. Wathi Nkosi, amazwi alesi siprofeto, amazwi omthetho akangasuki emlonyeni wakhe, wathi kodwa makazindle ngawo ubusuku nemini, khona uyakuhlahlamelisa indlela yakhe. Sisize ke Mdalozi nomhlaba ukuthi sihlale ezweni lakho, njengoba sizwile ukuthi Nkosi indlela esizonqoba ngazo Nkosi, sizonqoba ngokuthi silonde izwi lakho, sinqobe ngokuthi uNkulunkulu othoyingcwele, sikhuleke njalo. Uthena ke Nkosi futhi sizonqoba nangobufakazi bethu. Sisize Msindisi wethu ukuthi siphile impilo yobufakazi, singesabe, singabe namahloni okufakaza ngamandla akho amakhulu owenza phakathi kwempilo zethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.